Baba ushumayeliwe Nkosi, siyabonga nathi singamadla kushisa kule ntambama namhla kuba usikhumbule uthi mangabe kuconsa iconsi lomkholongo uthi nathi masikhangeze ebese siyaphuza khona sizothola ukuphila. Ngingusandile waNtombela khona la ekhaya, ayibonge Inkosi. Ngiyazibuza ke ukuthi mangabe uNkulunkulu engibiza ngabe ngiyasuka yini ngimlandele, ngoba indaba esihlangene ngayo namhla ingokufika kwalokho ukukholwa uNkulunkulu ezibonakalisa ukuthi ukhona emhlabeni, ukhona ezulwini, uyaphila, nokukhona emhlabeni kukhona ngaye. Indaba ke esihlangene ngayo namhla ungayiqala nje kusukela khona ezweni laseNtabazwe. Uma ngabe ubaba omkhulu ehlelwa umshophi wokuthathelwa abantwana bakhe ngoba enqikaza ukuza ezweni laseMpumalanga, ungahamba naye uzofike lapho eSokuphilisa khona kunina owayemzala eyovalelisa, lapho ebiza khona namakhosikazi akhe, ebiza umama uMashabalala, ebiza umama uMongwenya, ebiza umama uMasigasa, kanye nentokazi eqeda kumgana uMancube, eyathi mangabe sehamba yasimnikeza ihembe elimhlophe yasikhuluma zabuhlungu yathi, hamba myeni wami uye kuNkulunkulu wakho nonye, kodwa ngoba wena uyamthanda naye uyakuthanda uzokusingatha ngithi ngaleli ihembe hambe uyozala abantwana bakaNkulunkulu ngalo. Uma ngabe ke Inkosi ilanga lokukhanya seyinikeza inhlalisiso ukuthi njalo ngeSabatha ufaka leli ihembe elimhlophe, yayikhumbula indaba kamamncane wayo ayenzayo kubaba wayo mangabe sevalelisa ezweni laseNtabazwe, eyinikeza ihembe elimhlophe ukuba kufike kuzalwe mina nawe hlobo zami. Ngikhuluma kahle indaba kaMashi, mangabe ngayithintanga indaba kaMfundisi Mahona waseBethlehem owayemngane omkhulu kaNyamandala, owamphelezela wazombeka estation salapha eHarrismith. Uma ngabe sembeka khona estation ku-platform usesigqoko sakhe ekhanda lakhe uthi mngane wami omuhle engimthandayo, namhlanje mhlambe siyagcinana mina nawe ubonana, kodwa ngalesi sigqoko ngithi ngase ngicela ukuthi uzongikhumbula. Hamba Shembe uye eMpumalanga uyozala abantwana bakaNkulunkulu. Ngalesi sigqoko ngithi lapho ngamazi ozokuhamba kuwona ezweni ongalazi ubosifaka ekhanda usithe ngaso ilanga. Uma ngabe fika iplatform eDurban station uhlakatshaza insizwa ethiwa Abednego yakangcobo esibongo, yase semphathela ipatimende lakhe yazofika naye emsizini lapho kuhlala khona abantu abayizifike ezweni laseThekwini. Kodwa ngonyaka ka-1915 bathi mabesixoxela ke xoxa umkhokheli wangapha eBhambayi eNanda. Lo mkhokheli ngokuzalwa la kaMafunze uthi wayeneminyaka eyisikhombisa phakathi kwalo muzi ukhona uNyamandala eqeda kunikelisa abantu umthandazo kavuka nathoso ngo-7 kwafika abantu sebezothandaza, kwaqhamuka abantu ngapha ngezathu uMgoqo ngabikho okusahamba iy'nqola zey'mbongolo la ngezathu. Uthi kwaqhamuka abantu bebambe umuntu ngeragi, iragi lengubo endala-ke namabalabala ebesiba ney'nsephe ngapha nangapha. Lo muntu wayesawudwamba wafika wabeka duze kwetafula elincane likaNyamandala, kuhleli isigqoko sakhe, kuhleli itestamente lakhe lakubaba omkhulu. Wathi maseqedile ukubathandazela abantu, wathi engakakhuluma kayi kulo muntu kwasesuka isishingishane phakathi kwalo muzi oseyideni hlobo zami ezihle Nkosini. Sasuka lesi sishingishane sasashaya lesi sigqoko sawela kulo muntu phakathi kwalo muzi oqhuma amathambo ngesikhathi umuntu osukuma emele ayibonge Inkosi. Wathi uNyamandala basesithatha lesigqoko esithintitha, wathi lesi sigqoko akusasithi nje isigqoko engasiphiwa umngane wami uMfundisi Mahona waseBethlehem ukuba ngisithe ngaso ilanga, kodwa kusukela namhlanje sesomhelana ayingcwele, wonke amakhosi asephakameni ayobonakala ngaso wasisihlome ekhanda ayibonge Inkosi. Igama lesigqoko kwakuyibhatha Sibe, lezi igqoko ey'gqoko Shembe zaba lekhaya ngcwele ukuthi sikwazi ukubona ngazo ukuthi lo uShembe. Intokazi yakakhumala egalela kaNgcobo lapha eMatikwe, igama layo bathi Nobelungu wayemkhokheli
ebandleni le-UCC, United Congregational Church of Southern Africa, lingaphansi ke-American Board. Unyaka kwaku-1872. Ilele lentombi ibona insizwa enhle ensundu engumdabu se-Afrika ifaka ingubo yayo emnyama eneyintsephe la esifubeni right round. Ithi le nsizwa ikhuluma kule ntokazi ithi songa izembatho zakho zebandla uzivalele etrankini lakho ngoba inkathi yokuthi kwehle mina emazulwini seyisondele. Igama lami mina ngingushembe kodwa mase ngifike ngiyongibona ebese uqala phansi kuyithatha izimbatho zakho uzembathe bese uyangilandela. Ngiyazibuza ukuthi mina uma ngibizwa ngabe ngiyamlandela lo Shembe. Uma bekukhona umuntu ophupha uShembe engakazezwe igama elithi Shembe, engakazi ukuthi lo Shembe uthi uzofika nini, kodwa wathi mova kusasa wasiyakwenza lokho wayigoqa izimbatho zakhe wayivalela kwi-trunk yakhe. Waphela 18 years ubaba omkhulu engafikile, 1872 to 1910 kuhlangana 18 years. Ihleli le ntombi, ihleli ngentombi ingayile ndawo ingasaye ebandleni layo kodwa kade inesikhundla ngoba izwi elibizile yasiyalalela. Mina nawe ngabe siyalalela lizwi laShembe manje sibiza ngoba le ntokazi yayigane umne wabo kaJohn ngalebalele amafukuzela Dube ongokangcobo naye lo oba upresident oqala kwenhlangano i-National Native Council namhlanje sebizwa nge-African National Congress. Wabe ewumfundisi ngaleso sikhathi, wabe seya kuyo umkhokheli uthi umkhokheli kawusezingane ebandleni usemxoxela le ngane kwane kade ngiyixoxa. Waphumelekile ikhanda uJohn Mafukuzela ukuthi khona ngaphumula ngamazi negama khona ukuthi Shembe kuchaza ukuthini. Kodwa kwathi ngolunye usuku uma besefikile ubaba omkhulu ezweni laseThekwini selazwakala udumo lwakhe nezimanga azenzayo. Sekugula unkosikazi owayeganele kaShangase ezele umfana kwathiwa uNokuthi. Sekuthinywa yena-ke lo mfana kuthiwa kayeThekwini lapho omkhulu engasahlala emsizini wayesahlala eQuarters Hotel elilaphaya ngaku-Florida Road. Wafika khona uNokuthi wafika wachaza udaba lokugula kanina wasethi ngizokufica mntanami. Uma ngabe fika unyamandala kulo mama ezweni laseMatikwe wenzisa kwaNkosi uJesu waninda amathe eminweni yakhe wasegcoba emehlweni alomakoti asiyavuleka amehla ebongwe inkosi. Lase lathuma kakhulu igama likaShembe ezweni laseMatikwe kwaze kwafinyelela ngisho emzini kaNobelungu umkhokheli uMakhumalo Ngcobo. Wabe sethatha iy'ngane zakhe ethatha uMathalente wathatha u-Ana wathatha uNkanyiso wathatha uLwezi bahamba baya emzini kaShangase beyabona lesi simanga salo mfundisi othanda izinto zenzeka. Uma ngabe fika wathi ngena ngomnyango washayeka phansi lo mama uthi hewu nangu lo muntu engambona esibonakalisweni uye ngempela wasisibaba omkhulu mphuzisena amanzi ebese yamxoxela ukuthi mina naye sazanaphi. Isechaza le ntokazi ebisivukile njengoba ngaye ukusonta 18 years ago ngabona lo baba ekuleni kwapho siyangitshela ukuthi uzofika emhlabeni uye losefikile kodwa umuntu kaNkulunkulu ufikela sengimdala kangaka na kodwa ngicela ukunikela ngalezi iy'ngane zami ukuthi zikulandele zibe ufaka lapho la uyakhona zikuthwalela imithwalo zikulungisela indawo yokulala zikulungisela ukudla zikukhelela amanzi ngoba mina ngisenakwazi ukuthi ngilandele sengibhuke kakhulu. Lezo y'ngane yizo lezo zihamba nobaba omkhulu ngenkathi siqala isigabelelo sokuqala esithi Nkosi sikelela ubaba noma ezula ezintabeni engenayo indawo yokulala elala emahlane. Inkosi uselikuzwile.